phansi kufuneka aqalekeze bethi umuntu hayi ngizothenga inwele bese ngena ngaphakathi kanti seqedile yena ukuthi lezi inwele zihamba nani yabona inwele ezithengwa namadoda ungazi lamadoda so ke wasesibonisana ke nommeli ukuthi cha akaqhubeka ilethe lezi zinto sasiyicela zokuthi asikhombise phela ngoba mina sengabe kungathi nginamanga kubantu bakwaNongoma sengathi manje ngenza okunye ngiphinde futhi ngapha eceleni ngenza okunye so akasinikeze iproof ebese ke elihlehlisa ke eliqeda ke lelo cala mayifuna ukuqeda futhi ngezizathu zethu ngeke aliqede ngezizathu zakhe ngoba sizwa namanje kuthi uyasebenza mina kwaNongoma ngisangeni kwathiwa ngingangeni kwaNongoma ngoba manje kunendoda nje yase Burundi ethi yona yiyesiphethe la kwaNongoma manje ngizwa amadoda kuthi uyasebenza but savumelana ukuthi le ndoda nje sisathethe icala ke yimi ukusebenza ngoba kwatholakala namaphepha kayinako so ke ubani waphinde wayivulela lapha inkinga iqala lapho ke ngoba ukhona wala kwaNongoma owayivulela ngeke ibe naso isibindi sokuyoyivulela lapha ekubeni ibimangalela umuntu wakwaNongoma cha bengethula lensizwa nje ukuthi bafowethu iyapheka iyalushaya uphuthu lensizwa ngiyabonga mdethu mfowethu ngiyabonga nansi ke enye indoda ithwasa la madoda woza ngapha nali ithwasa la mfowethu ithwasa la ngapha emzimkhulu lensizwa lensizwa ke lena yathatha isinqumo nje isibona sisebenza ngabo manje isuka le mzimkhulu nje about 400 and something kilometers 500 yathatha isinqumo yathi phakela mina ngizokopela kuwena ngizocela ukwenza exactly lento yenzayo sisebenza nayo nomacingwane nje kade ezoza la kunezinye izinto ezilungiswa eThekwini masisuka manje ufuna siphuthume khona nje so ke babambile nabo ngale ngoba izwe likhulu bafowethu so ke yathi lensizwe izokopela nje yenze lo isilungisa umzimkhulu yalungisa iHarding sekuhle eHarding nje kukhona oyedwa nje sizoya kuye ngomhla ka1 osedala ukuthi sivele sithi lo mhla ka3 ukude eHarding ngokwase Harding lo mhla ka3 ukude ngomhla ka1 fanele kube eHarding kungasekho umuntu ngoba khona lo yedwa othena ngesimenze lutho sisayobuka lokho isibelethe sakhe bese sibabaza silalele ngalendlela sithi uthini athi ngeke nginenze lutho sithi awuphinde kulena futhi ngoba ngithi thina peaceful peaceful thina umuntu uhamba peaceful peaceful thina mmeli peaceful ngempela futhi angento angazibona esham kodwa ngiyakutshela ukuthi over 1 million abantu sebehambile eSouth Africa bahamba ngalento esiyenzayo uNkulunkulu khona uNkulunkulu uthanda into enhle ngomhla ka19 June siyabuya siza la uNkulunkulu khona uNkulunkulu uthanda into enhle yenza into enhle zonke insuku zombona uNkulunkulu uzosondela kuwena abanye bethu njengoba siphanda nje asiphandela ukuba izigwini siphandela nje ukuthi siphile ngoba abanye uNkulunkulu ubanikeza impilo abanye ubanikeza umnotho abanye ubanikeze umnotho bagange ngawo befe beshiye wena idluphekele so mangabe usaphila umazisi uNkulunkulu ngoJuly siye entabeni amadoda onke la kwaNongoma ngoJuly siye entabeni siyohlala izinsuku ezintathu bathi icansi neshidi nengubo yakho yokulala siyolala phansi entabeni for 3 days siyotshela uNkulunkulu lelizwe lafelwa ngamadoda ayeqotho alikwazi ukuyongena ehlathini lifakwe izigele nina benkosi so le ndoda kuthiwa yayincane ngomzimba le kuthiwa yayincane kudala ngomzimba manje ayithandana nentombi eyisidudla kuthiwa yikho ufele emntwini now neminathi wabomama bathi uthengwe inyosi lecula lengoma ethi ulamla kanjani ubuyabe inyosi bafethu siseThekwini la kusikhanda baba nazi insizwa lezo enshow lezi insizwa lezi lo mjita lo umfowethu lo onjengathi omnyama njengathi kodwa izinto abazenza abafethu ubulwane lo mjita lo uhlangana nodokotela abathize badayisela izingane zasemakithi incinga bakhanda imithi bayikhandela bona so umjita lo owase Nigeria bese kuthiwa abantu base Nigeria abafowethu siyabazonda uyenza kanjani into yama drugs ukuthi ungazodayisela abantu bakithi ekubeni isimo sivele sinje so akukwazi bafowethu akukwazi manje wensho usubahobhile waze wababamba usubuya nabo ke manje bephila njengoba sekanjena ke manje sekufanele kwenziwe njani
sizothi ukuthi ama-South Africans are wrong kanjani bafowethu. Lo muntu uyikhandela yena incika, hlangene nodokotela bayikhipha ngemumva esibhedlela imithi, leyo mithi bayiphendula ibe yincika, leyo ncika yile dayiselwe ingane semakithi. Ukube ngumuntu o-wrong bekade ngizoyiveza, manje ngeke ngize ngikwazi ukuyiveza iy'ngane abayinikezayo ngokuhlonipha nje isithunzi sazo iy'ngane. Kodwa-ke akukho ukuxoxa esizokuxoxa naye ngaphandle ukuthi ngoba sekuze kwabizwa amaphoyisa, otherwise siyamahalela simlambele kabi. La sikhona abafowethu iseThekwini, la sikhona iseThekwini bafowethu. Siyabonga. South Africa nawa-ke la maforena la qimbile isemakubo la akho sofa amaplanga njengoba nibona nje inkampani enkulu nawa namaphepha usekhona phela ngala usekhona ngala ngokuqhumisa ngempama phela ngala wona-ke la amaforena banawo amaphepha kumule isigqoko yonke lawo akho phepha, akho work permit, akho passport, ihlama nje. Now, yonke lawo. Olona ukhuluma ngani pho? Unamaphepha, unamaphepha. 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 Unawo amaphepha. Unawo. Sorry, unamaphepha. Unamaphepha. Uya, unawo. Ayibona-ke lapha banalutho amaphepha. Injomba nje ijomba ikhandrazana ayasebenza abafowethu abasebenzi xa-ke kiyo South Africa ikampani ikhiwe njengoba uyibona ikampani ikhiwe nangu waqashile sondela la yena umqashi wabo lo leli China leli liqashile abantu sodila nalo-ke sibone senza kanjani fanele silungise manje lento. Bafowethu hamba kanjani? Ezo. Le nto egundala yangakithi? Le? Owakuba. Ha? Ubi? Ufuna niphola? Uyangazi mina? Kodwa lo muntu uvale le tende. Manje. Mama ungafuni usho. Akithi uma uqedayo uyavala. Ngithi angithi uma uqedayo uyavala. Sizovala. Manje. Akusasa. Yes? Ufuna sivale manje? Manje awuthi ngiyafuna uyavala wena manje la. Ave ngithi kusasa. Manje uma uqeda la. Funa uthi kanjani noma ungamqeda. Akekho omunye umuntu ogudayo la we-South Africa la. Yeka uzohamba uqedela komunye. Mina akakhulunywa nami baba. Faka induku manje. Alengungicale mina khulunywa nje nami. Yekele bafu. Yekele. Uzoqedela komunye umuntu wangakithi. Namhlola bo. Qaqa lapho qoqa leli tende. Naba bakhulunywa nami. Ungalingi ufuna ukukhuluma. Bafu uyaphila. Wale South Africa. Yini ekwenza ube la? Yini ekwenza ube la? Qaqa leli tende. Aphinde uvule la. Webafu. Ungaphinde uvule. Ngizwe bafu. Bafuna ukubona kusasa ngizofika la. Nakunangalo kusasa ngizofika la. Ngithi uyaliqaqa le tende yalivalo ulibeka ungaphinde uvule la. Kanti noma uyangizwa wena. La. Qaqa le tende yakho. Ngiyazwakala. Ngiyazwakala. Ngeke phela ngilongiphinda kaningi. Uzwile bafu. Uyaqaqa la ngewuphinde uvule la. Ayikho into engixoxa bafu umuntu. Bafowethu. Yaphela. Uyangizwa ngithi? Ngizwe nokala ngakithi. Balo.
Usizana nobala. Webafu ngizokufuqa mina manje. Usizana nobala. Uyabona mina phesha. Usizana nobala. Webafu kaphela mntaba. Wala bakithi. Wako. Elipapa letente manje ungaphindi ufulela. Mlekeleleke manje. Mawufuna usibona lo manje. Ngcono. Phela lapha ngebona abangakithi lawa laba enisebenzisana nabo la. Baqala la ukuyale. Oh ukuyale. Bagcina ukuyale bafu. Oh uyodakale kwakwale nsimbi. Uyale phezulu nje line ongale ngene. Ibona. Indaba nibayekeleleni. Ayasinayo lo mthetho. Yiphi indlela? Umuphi umthetho? Ubani wathi ababeke la? umasipala uyabavula Awukwazi wena bafu ukukunda. Ayizona bafuna kwazi ukukunda. Yini okwenza ungavuli lapha? Ngoba kuvule bona. Bavala lapha ngebaphinde bavule lapha. Asingabonga kakhulu. Ya iyenzeka lo nto leyo manje. Bafowethu mawuthi phela khona indlela efuna ngiyisebenzise esheshayo. Ngingayisebenzisa indlela yaqaqa lithen. Uyabona bese ukuthi wena uzongimosha ngoba wena uzokholoza. Yabo uzomosha wena. Yabo uzongimosha. Sukuma umqaqisi. Letende ngeliphinde libe la ngithi wena akasakwazi ukugunda. Owala wena. Uma ungafuni ukugunda la iyavalwa le ndawo. Mawukwazi ukugunda uzoqhubeka uvule la. Asikho isikhathi sokudlala manje. Asikho isikhathi bafu mawufuna ngento ongaphezulu ukusho uzokwenza manje. Uqaqa itende. Ngeke ngisabuya le ngizothi qaqa itende la. Nangicanzi isamantombazane sonke le South Africa. Webafu. Ithini indaba yaphuti. Uyayiqeda ingane wenze njani la? Bese le tenda ngisalifuni la. Noma inini ngisalifuni la. Ngcono. Umuntu nomuntu akagoduke manje. Sikhathele phela manje. Viva lapho viva viva phambili ngomsebenzi phambili yabonga comrades la kule factory elana abasebenzi bakhona laba bonke siyabonga ukusebenza nabo imali bayisile kwi-minimum wage yabantu silinde ama-payslip abo ekupheleni kwenyanga siwabone haya bogus silinde wona ama-payslip ama-contracts nawo makuphela inyanga kufanele abe khona abasebenzi abadala permanent contract babanjelwa ama-UIF yonke into silethe nabanye abasebenzi la abawu-10 siyaremova laba bokufika sifaka laba base-South Africa ngoba senzela ukuthi basebenze abantu baxakekile sonqoba ngenkani sonqoba